Inkantolo ephakeme isivumelane neDemocratic Alliance noPresident Ramaphosa ekutheni wayengumengameli uJacob Zuma akakhokhe u-29 million. Le mali uMnumzane uZuma wayeyisebenzisa ukulwa amacala abhekene nawo. Ithe inkantolo-ke kufanele owayemongameli uJacob Zuma ayikhokhe ngapheli insuku ezingu-60. Mawukuthi akayikhokhi kufanele kuthathwe zonke izinto zakhe ezizokwanela lo 29 million. Umbuzo-ke uthi iDemocratic Alliance noPresident Ramaphosa kungani bengayanga enkantolo beyolwa ukuthi uDe Klerk naye akhokhe imali ayisebenzisa ezinkantolo naye enamacala? Kungani belwa noPresident uZuma ngale ndlela? Bathi le mali akayithathe iphi imali yokukhokha imali engaka? Ukhona umuntu ongakhokha u-29 million? Bathi umengameli akaphile ngani? Yaze yanzima into engingazi ukuthi iyolungiswa kanjani into enkulu kangaka.